yakhe la. Njani mama? Right? La akulutho mama. Ngizokutshela ukuthi ngiyakuthanda. Umuhle mama. Ngeke ngadlula la. Bhekele nabangani bami. Unuka kahle. Yazi ukuthi perfume yakhe ngithathe ngilapha ngathi madoda. Uyayithanda mama ufana nami. Ngiyibona into leyo ngiyayithanda njengoba ungibona nje nawe. Uthi ngincasela awungikusisa. Ungibuke nje. Angifuni uRobert. Uyabona ukuthi mina nawe singaba imesh enjani. Ngiyakubuka istyle uyasithanda. Mina ngumthungi, I'm a fashion designer. Ngiyabona nawe fashion uyayithanda. Ubali igama lakho mama? Yazi yamuthi Mpisa. What is your name mama? Oh, meron ng number ako. Tell mo siya. Tell mo siya. It's in. What's your name? My name is Humakand. Innocent. Umasmende. Thanda ukugqoka into ezinhle. It's in number ako. So we're 083 ngizoyikhohlwa le lapha yazifanele ngisheke labajita ngizoyibhala manje ngizomnika une 0831 788 uzomshaya lo mlindeli umshela mina Hayo. mshiye phela mama ngicela ukubhala inamba yakho kaze ngikhohlwe uhlala ke hawu nami ngiyakho nethu uyabona nje incasimende ugqoka kanjena akagqoka kahle nje ngami ugqoka kahle nje ngami unuka kahle nje ngami uyiziphi perfume yami ngiyabonga ke ma mfethu awuthi phone mfethu ngifake inamba give me the phone ngifake inamba sengicall lapha ish azami muhle sisi yona wethu azami muhle Oh, thank Yo, konsiya. Unjani hamba nami? Ngicacela ukukhuluma. Ukukhuluma la. Utanele. Yo. Unjani sis? Ubani sis kamera? Ulihle. Wakho lethe wena? Mfethu ngizokubona ni. Uhlala. Uthile Westville. Westville ngonilethe unjani? Ungani surroundings bengicansi lapho uhlala endaweni njengogula bokuthi. Angza? Oh, you booked. Uhlala ekuphi again? Bloemfontein. Wow, far. Ubuya uhamba nini? Shit. Hamba ngathini sasa? Ngoba kahle yazi ngisafisa lapho. Awukwazi lapho siphinde sibhuke futhi uhambe that day ngiyacela mfethu yazi ukuthi ngibone umuntu omuhle njengawe ngiyacela mfethu manje okay ke ngakubona nini ke sikwazi mhlawumbe late ngakathini khona la around or mina so mina I have to go to Westville. Wena why ungezi this side? Okay, ngizongiphi inamba yakho. Ithini? 081 714. Hayi lo mfana la ngumthembi. Mbaza. Angizange? Mbaza. Okay, angizoyifaka enambeni yami. Uthe ulihla ngithi kuhle ubona bayihaka. Mfethu. Right? Hayi ngathi ukho right nje mfethu. Angirathi kakhulu. Yeah, wazwa muhle. Yabona nje makubuka ngiyabona ukuthi ungafanelana nami. Buza umngani wakhe, mayizi neqiniso uzokutshela. Wena mobuya ake sifayelana. Makubona fanana nomuntu wakhe. What do you think, man, this lady? Yeah, man, she look good, bro. She's beautiful, eh? Yeah, now you look good. Yo, angeke singisi yo.
Awusazi No, isingisi? I'm not from here. I'm from Cape Town. Angithi angisathi isingisi ngeke siyaxabana kakhulu. Now I'm from Cape Town. Yeah, he's from Cape Town, not from around here. So, yeah, he's popping. Rapster. He raps. Shit. Oh, yeah, I understand that about social media. Yeah, he's famous. Umazi kodwa. Oh, famous. Check. Oh, what page yeah, for yeah. check? On TikTok. Massive famous because yeah. Uyacula. He's a rapper. Most I'm a famous YouTuber. person. Unemali. He's packed. Ne-boyfriend akayinayo imali. Hamba ne-Porsche. The boy in the movie, you know what I'm saying? Manje Hayi mhlawumbe ngiyafuna ukwazi you noma. have a girlfriend? Yeah. Nasty. Unemali mfethu. No, but it's complicated. Yeah, thing is, Unemali. it's complicated. Bad. The movement. Nami ngicika kuye nje mfethu. Manje somgqoqe. Hayi nami ngicika kuye nje mfethu umuntu onemali mfethu. No, it's not even Number. I'm just out here for now. You You For can do it holidays. for her. No, thing is, Number. Hey boy in the move, give me your phone dog. mine for holidays. You know what I'm saying? Njani manje Mthani? Hayi phone yami mfethu ingilahlekele Oh, so. man, we can get your number, man. Hayi ngithenge enye ifoni. Hayi isivalo ke leso. Ngempela mfethu uzothenga enye kusasa ngifana. Yabo passport kanjani? Ngifana. Hayi isivalo nje sobala leso. Ngifana. Kufanele. Oyini wena? Don't worry, just tap in your number. Kuphela bakho mfethu. Oh. Uthini? 069 noma 069 Bani? Ngathi ngikhumbula. Mana phela mfethu ngicela ungasheshi ngoba uyakhohlwa manje ngicela imali kancane engini. Ngiyafana yithi number. Okay, ithini? Okay ke 065 noma 069 angasi. ngikunike inamba yakho ke mfethu ngizomthola inamba yakho. 84 kodwa Ithini number yakho? 1392 explain. 069 976 976 Excellent mfethu ngicela ukubuza uyifunda ndoda imali ayinayo njalo manje ukuthi indoda yakhe nemali. ngicela utshela iqiniso unemali umthixo nami nje lutho mani une-Porsche une-Porsche akanayi-Porsche ungangitsheli-ke unayi-Mercedes eklasi ungangitsheli-ke lokho Cha manje inkinga usitshela ngezinto anazo. Asifuni izinto anazo. Ufuna into ayiyona. ungani uyambona nje mfethu ngicela untshela ngimthembise ngizomthola intombi la eThekwini manje bafethu uzoba ngathi ngiyifele ngiyamcela bafethu asidleni imali okay yenza njani okay yenza njani ngifuna ngiyafuna asunderstand so ngiyacela mani uzonginika ngiyacela mfethu So, hi friend. So what's good? For now, I'm out here for holiday. You know what I'm saying? Well, I'm from that side in Cape Town. You know what I'm saying? So like, but at the moment right now, I can just have your number. That's just be like You said you have a girlfriend, right? So girlfriend. hahana mfethu Hello. haya mani sesiqoqile mshaye ekekuthole lento mase sithola imali sishaye khona ngimthembisile mfethu mani ngimthembisile ngiyacela phela play the game Samumunye phela. mani play the game dog ngiyacela play the game Cela ngitext. okay yeah Yeah, we can talk. yeah I can follow you. Follow you. unemali umuntu ebuka la mfethu unemali nami ngiyekuya yazi ngikhokhela imali nomtheki unemali mfethu manje uyabona mfethu ngimthembisile ukuthi ngizomzisa lana yabo ethola umuntu naye yabona kahle kahle useCape Town kwamanje yabo kodwa kubo kule le ujonhlala le yamaso yabona nto so thabisa umngane wakhe ndoda namali okay siyabonga thank you very much mina nawe vele so right angithi mina nawe vele angithi so proud Alright, cool. I'll start. that one don't khulumela naye dog don't khulumela nalowa yeah she's How you beautiful guys doing?
because like you guys just want the most beautiful like I don't lie. If I break my heart like this, I gotta come and tell you that. No, you guys, you're looking perfectly looking good. You know what I'm saying? So me and my boy here, the camera are actually like influencers. You know what I'm saying? You want to ask you something? Ask them. Like an interview something, wanna like interview all or something. You know what I'm saying? Yeah. TikTok, you know what I'm saying? No, YouTube, not TikTok. YouTube. You know how famous this man is? Not famous. You know how famous, you don't run the cloud. We give you a promotion like Instagram. Do you know how famous this man is? Oh, let me tell you something. Okay, but on YouTube, he got like 700 on YouTube. And TikTok, Alright man, no problem. that's what almost every Now it's number. just a section that you guys are the section. So if there's any chance you can get your numbers or something, not a thing. You know what I'm saying? Kanti animazwayo. Okay, why? Maybe another time. Don't you like get up, bro? Get up. What the hell? No, Baba, now yes. Hey. So let's bump back. Anginendaba ngangafela wena. You're fine. Thank you so much. Marota, sure. Marota. Kusho ukuthini uthi Marota? It's the name of a person. Okay, how to say hi in Swana? Swana Dumelang. Oh, hey, Swanas. Yeah. Wow, cool, man. Dumelan. Dumelani, Hume, Sherry, Doricaro, Hi. Aikari, Chora. You guys are beautiful, eh? Thank you. What are you doing here? You just here for a visit, huh? Yeah. Wow, man, it's nice. It's nice. Good is nice. From Limpopo, you know. From Limpopo. Hey, Limpopo is far, man. I do wish to go there one day. I want to tell Yeah, you will one day. you. When you going to Felabona one day. Oh, for you. I'm going to back home. You know. Yeah, I want to just click. Give me the phone talk. Yeah, so velo click. Vele se velo akhetha vele. Velo angikhetha. Manje hamba nini? All 23. No, 24, sorry. 24. Oh, still around. What's your number? My number is 079 Wait, phela mana 079 071 071 70 72. And your name? Sharon. Sharon. Oh. Now Sharon is mine. You can take my proof. No, I'm married. Oh, go pick one there. You can go choose there, dog. Whatever you want. Already taken Okay, let me my take name. one. Okay. Siyabonga Sharon, you're so beautiful. Yazi. Thank you. Ngiyethemba ukuthi yaba sengasaya nawe sengizoza eRipombo. Limpopo, food, Limpopo. Yeah, ngizokubona pheze ukuvashela. Ngizihle kanjani intombi zaseLimpopo? Where are you from? I am from around mina la eThekwini. Where? Mina nibhukhe kuphi? Pavilion. Pavilion. Maybe we can join later. Okay. Maybe we can join you later. Where? Or you Where? guys join us. Where? So ubona phela ngizokhuluma sazokufonela. Where? Yes, but where? You know, I will call you around, yes. Ngikufonela ngathini ngoba ready ngathini. Anytime. Anytime, okay. So vele sesiyasuka la. Can you please take us food? Take us food. For what? You can give you. Can you give me your phone? Yeah, we already. Please take us your Oh, photo with my phone. Okay. Can you be like this? I want to see the fika. I want to see this. Wait. You can take one. See you later, eh? Okay, later. So I will call you after 1 hour. 1 hour? Yeah, 2 hours. 2 hours. 2 hours. And hambe no shija ke sashintsha mina bona ngiyaqoza vele. Oh yeah, Maganda. This is my company. Oh, you have company? Yeah, I'm famous. I'm Hey, famous take the guy. last one. Producer. Yeah, I'm the producer. What's your name? Maganda. Yeah, I'm the most famous guy around. Angazi bafethu. Sasa isithombe sesinye. Limpopo girls. I don't understand them.
You will understand us later. Yeah, later. Ngempela. Bye. I like that. I like the sound of that. Okay, see you later, guys. Hey, cha. Zingazela lezi insizwa lezi. Silabantu ba-online. Hayi, dog, yazi sengibuyile dog. Yabona sengibuyile gaming dog. Yabo sewushutha nanga umjida wami yabo. Silabantu ba-online. Siyashuthi. Hawu bafethu, ngiyabonga bafethu ukunibona bafethu. Senibona nge-skip. Hayi mina msana mina ngisho wabunga. Ngiyabonga nje yami. Hayi ngizoposta nje soon dog. Thanks. Unjani? Isinto. Sanibona bafethu, ndikhona bafethu. Yini sazela bona? Yo, sanibona ko social bafethu. Siyabonga bafethu, hayi kuhle bafethu ukubona. Siyajabula bafethu. Hayi so lokho sidrophile nje sidrophile bafethu senzela abantu abanjengana yayibona lonto leyo. So into efine yenze nje bafethu usubscribe vele. Ukulike yayibona lonto leyo and share dog. Yayibona lonto leyo. Sakuliya ngane. Yazi kanjani dog. Oh my God, siyathanda amavidiyo akudala. Bafethu, ngiyabonga bafethu. Ningilandela kephi? From TikTok. TikTok, TikTok na YouTube ngikhona bafethu. Hayi kuhle bafethu, hayi. Omagadi izinja zegame yazi ngiyajabula bafethu ukubona abantu abangithandayo. Ngiyabonga bafethu. Sure. Njani bafethu? Sure, but hayi siyashutha la dog. Ngiyabonga bafethu. Hey, yazi bamphazamisa ngisashutha la bafethu. Sure dog.